Lezike izindaba ze-1KZN TV ifundela usamkeliswa kaNgqulunga ngibingelele mbukeli nazi-ke ihamba phambili osukwini namhlanje. Umchunu uvume ukuhlakaza uphiko silungiswa kabusha ishamthethe esidala ondini kanti isililo kuvela osola ngokushayisa abantu ethi izilwane. Ungqongqoshe wamaphoyisa onikwe ikhefu Senzo Mchunu uvumile ukuthi-ke wayibhala incwadi yokuhlakaza uphiko le-Political Killing Task Team eliphenya-ke ngokubulawa kosopolitiki. Umchunu kusho lokhu-ke njengoba namuhla bevele okwesibili phambi kwekomidi lesikhashana eliphenya-ke ngezisolo zenkohlakalo eminyangweni wezamaphoyisa ezavezwa ukhomishana wamaphoyisa KwaZulu-Natal uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi. Uqhubekile-ke namuhla ukuphendula imibuzo phambi kwekomidi lesikhashana ad hoc committee eliphenya-ke ngezisolo ezenziwa ukhomishana wamaphoyisa KwaZulu-Natal uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi ukuthi-ke ngakube wamazisa National Commissioner uFana Masemula ngokuhlakaza kwaleli thimba. Ephendula Umchunu uthakazanga khulume noMasemula ngokuhlakazwa kwalo, kodwa uthi lesi kwaba isinqumo sakhe ngemuva kokuhlala phansi acubungule kahle isimo. Usenior counsel uvese ukuthi-ke akagculisekile-ke ngalezi incazelo njengoba-ke ishayisana nakusho izolo ukuthi-ke baba nomhlangano noMasemula, kodwa-ke kuma-minutes omhlangano akukho la kuvela khona ukuthi-ke khona la akabazisa khona ngokuhlakazwa kwalolu phiko. Now, I want to repeat in my response that if I didn't include, or we didn't include in our response to you, any issue, for instance, about the decision that we took or the resolution that we took, it does not mean that we did not resolve, as I say in this submission to the ad hoc committee. We did resolve in the manner that I'm saying in my affidavit today. If it was omitted there, it means there was an oversight. Ephendula umbuzo ukuthi ngakubeke umongameli wamtshela yini ngalokho kuhlakazwa kwalolu phiko, uphendule wathi-ke wamazisa ngemuva kokuthi-ke esesithathile isinqumo sokuthi lihlakazwe lolu phiko. You specifically discuss with the president the disestablishment of the task team. That was my purpose, to go and brief the president that there is a particular decision I've taken in regard to this, and I did so. Was it? Can you recall when that discussion took place? Was it just before the directive was issued? No, it was after the directive. After the directive was issued. It was after the directive. So the president also saw on social media or in the media that the task team has now been disestablished by you. He also just heard about it. Well, I'll have to give you evidence that he picked it up from social media. I don't know. What I know is that I sought an appointment and it was granted at a particular time, and I went to brief him. I didn't ask whether he had seen it or not. So you didn't inform the president before you issued the directive. You only spoke to him after you issued the directive. I've already said so. Okay. Senior counsel. So thank you. So when or how soon after the directive of 31 December did you tell the president? Pardon? When after the 31st of December 2024 did you tell the president about the display? I've already indicated that it must have been January, February. I don't have the exact date. I will check. Lesi sicawuke sizobuyela ngesonto elizayo ngoLwesibili nalapho-ke amanye amalunga leli komiti asobeke emhlabange mbuzo ungqongqoshe usamisiwe. Undunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uThami Ntuli wethulike kusonkontileka ozolungisa ingxenye yesakhiwo sePhalamende elidala lesifundazwe iKwaZulu-Natal Olundi. Le ngxenye yesakhiwo sePhalamende elungiswa uhulumeni ukulandeleka ukukhahlanyezwa isichotho ekuqaleni kwalonyaka. Undunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uthi okwamanje kuzodlaka izigidi ezingama-20 ukulungiswa kophahla olwakhahlanyezwa izimvula lwengxenye yesakhiwo seshamthetho esidala Olundi. uNtuli bethula usonkontileka ozoqala umsebenzi wokulungisa kwalesi sakhiwo. Manje ke sizowenza umsebenzi ke ukuba sizothula usonkontileka
emveni kokuba ungqongqoshe wethu umhlonishwa uMartin Meyer esenzile umsebenzi omkhulu njengo public works ukuthi alethe umbiko lapha kwi cabinet azobika ukuthi kunomonakalo okhona manje ke ubonta asiqale njengohulumeni sithole indlela zokusenze njani. uNtuli uthi yonke iminyaka kahulumeni kubalekile uba ke ifake isandla kulungisweni kwalenqalazizinda kule ndawo ngoba isetshenziswa ukuqhubeka imisebenzi kahulumeni wesifundazwe. Njoba silapha sizele nje ukuthi kwaba nomonakalo la ngesikhathi seyiphepho kwaphephuka kwasenetha ke kwalimala nangaphakathi kanti lapha kuneminyango kahulumeni esebenzela khona e13 kubala emibili kazwelonke nje kukhona ngisho Home Affairs lapho siza abantu kakhulu basebakithi emakhaya nama office amaningi kethu njengohulumeni ngishawa wami nje khona ama office asebenzela lapha la office la Premier ne office la Community Safety and Liaison. Lesakhiwo sakhe ngonyaka 1983 kunxuswa ke amalungu omphakathi ukuba enze isiqinisekiso ukuba ke ayazivikela ngoba isamba semkece edingekalayo la singaphezulu ka100 million ngoba it's almost 110 but lokho ngasho ukuthi 110 kuthi indleko zinkulu okwamanje ngoba esikudingayo ukuze sibisele roof kuvikeleke ngaphakathi u20 million nemfasha yayana so ke sikhona ke lo 20 million yona ke lezothula ngokusemthethweni ke okuyimali yomphakathi ukuthi yona ke ezobilekelela ke ukulungisa lapha ukuze ke siqhubekele phambili ngoba sithi lokhu sizokwenza kuzoba umeyi ngonyaka ozayo bese ukuthi makuphela unyaka fanele nangaphakathi kube seqediwe ngoba mningi umsebenzi nokulungisa ugesi ngaphakathi. Into ke engikhathazayo umphakathi owakhele le ndawo ukuthi awuqondi ukuthi uneqhaza elibalekile ofanele ubambe ukuvikela le ndawo ukuze njoba nocingo lolubili eselifile imfuyo idicelela phansi imbali egcwele lapha nezihlahla ezayitshalwe ngaphakathi ezizindleko ukuze lesakhiwo silungiswe sonke ngokuphelele sizodinga imali elinganiselwa ngaphezulu kwezigidi ezingama100 ukusilungisa ke sonke ngokuphelele. Ezindabeni ze1 KZN TV kuba inkosi enhle Mthembu Olundi. Ibikhihla ke isililo sikaNandi imndeni amantombazane okusola ukuthi ke ashayiswa ngemoto abulawa ngowesilisa webalela umhlophe phecelezi uNdlebe Sikhanyelanga eDalton eMshwathi maphakathi nelikaMthaniya kuleli cala kubuka ukuthi ke umsolwa ubhekene namacala ahlukene okubala ke lokushayisa itekisi kwashona abanye abagibeli nelokushayisa amantombazane amathathu ayehamba emnqenqemeni lomgwaqo. Iphume idangele imndeni yezisulu ezashona ngesehlo kubika ukuthi zashayiswa ngowesilisa webala labamhlophe eDalton eMshwathi. Laba bathi bebezolalela icala enkantolo emanje eMgungundlovu kepha abangabizwa inkantolo yabatshela ukuthi ivalile njengoba amanzi engekho bezwa sekuthiwa icala lihlehlisiwe. Sisebhlungu nobukhulu kakhulu ngoba sithi size ecaleni kodwa manje umlungu uyangena endlini enkantolo uyaphuma thina asitshelwa lutho usephethe ngokuhamba thina sitshelwe kamuva ukuthi asibuye mhla ka10 November sesitshelwa iphoyisa nesehambile. Ubhlungu namhlanje inkantolo eyala eMaritzburg bathi high court kodwa ke mina angazi engenze kona namhlanje umlungu uqhwetshiwe bangena ngaphakathi nabamsekayo yena. Mina njengomzali olingelelwe ingane yami ngoFebruary ayikuqala uzimini yami ingane kodwa ke angibizwanga mina. Ngibhlungu abataba ngibhlungu kakhulukazi ngengane yemzukulu wami le encane kangaka engasenalo iso. Ngibhlungu namhlanje kakhulu ngibhlungu kakhulu nomlungu ukuthi avela ahambe kanjalo avela ashiye kanjalo. Ashiye nje kanjalo kungakhulunywa lutho. Laba bathi ukuhlehla kwaleli icala kuyabahlukumeza. Ngikwazi ukugibela from eDalton ngiza la ngoba ngizolalela for umntana wami ukuthi sithini. Nakhona malihlehla from uFebruary leli cala lihlehla ukuthi lihlehlela kanti inyanga ezi100 kanti
ngihlale ekhaya ngilinde noba u200 years ukuze mhlambe eliqulwe ngoba yena ufree ukhulekile futhi ujabule wenza akayithandayo uyabhema ngisho phambi kwami wenza yonke into mina ngiyakwazi ukuthathela umthetho ngezandla kodwa kangithi uhulumeni uthi singawuthatha mina ngamlayitha ngopetrol bebuka abantu bese ngiyavalelwa ngoba yena akavalelwa mhlawumbe mangase ngenze njalo nga-easy. Abomkhonto wesizwe bathi bazokweseka lemndeni izithola ubulungiswa. Sikhathele ngendlela uhulumeni aphethe ngayo abantu abamnyama naphethe ngayo lelizwe leli. Ingakho sithe asiphume ngobuningi bethu sivele enkantolo ukubonakala ukuthi indlela isystem esebenza ngakhona angeke sikwazi ukuyimela siwumkhonto wesizwe sizolwisana nayo kuze kube khona ijustice. Government wethu uyasifeyila. Uyazi ukuthi kunamacala amaningi azo-attendwa namhlanje. Ubengenza ama-means ukuthi abantu bangasuki emakhaya bezofika nakutholakala ukuthi inkantolo ayisebenzi ngenxa yokuthi amanzi awekho. Ezindabeni ze-1KZN TV ku-Ayanda Dube kusemgungundlovu. Emva kokushintsha kobuholi bomkhandlu wesifunda uMkhanyakude obuphethwe yiqembu le-ANC ubambisana ne-NFP njengoba usuwele ezandleni ze-IFP kubambisana ne-NFP kanjalo ne-EFF kubukeka kukuningi okumele bukwenza ubuholi obusha ukuqinisekisa ukuthi umsebenzi uqhubeka ngendlela. Imeya kamasipala uMkhanyakude uComfort Khumalo uyachaza ngezinto okumele bangene nazo baphinde bazilungise. Ngiyafisa ke ukuveza kafushane ukuthi kule budget esinayo izimo ayihambi kahle. As a result siyakweletwa imali eningi over 306 million. Yabona ke kulezi imali kufanele siqhamuke nendlela ukuthi sizoyicollecta kanjani ngoba our collection rate is very low. Ukuba ne-collection rate low eMkhanyakude kusho ukuthi awuzukwazi uku-operate ngendlela efanele. As a result kulo 306 million kufanele kube khona imali eningi esiyi-write off ngoba we might ending up fooling ourselves sithi sizoyiqoqa le mali ngeke sikwazi ukuyiqoqa le mali. Umphathi walomasipala osabambile uDokotela uSiyabonga Ntuli uyachaza ngezinye zezinto abazozenza ukuqinisekisa ukuthi lo masipala wonga uphinde uqokelele imali ezokwazi ukubasiza njengoba ephinde wathinta iyabasesikhundleni ngeziqu ezingafanele kanjalo nabaholela isikhathi esengeziwe ongafanele. Kunabantu abangakhokhi isidala abasikweleta will go all out ukuyoqoqa imali kamasipala if ama-service umasipala ukunikezela wona kulaba abawanikezela ebanikezelayo so kufanele siqoqe leyo mali leyo. In terms of staff esinaso we are saying asibe nestaff one competent and qualified. So we've already started the program njengoba ubaba Meya ebesho ye skills audit ukuthi ubani esinayo kwi-institution unamapha ama-qualification i-position ibifunani yena unani. So we've started that program. We are completing that report end of this week. We've asked abantu ukuthi basubmit ama-qualifications abo ne-experience yabo ukuthi banama-qualifications angakanani. Lo masipala uthi uzothenga amaloli wawo amanzi uphinde ukhande nesigwedlo zamanzi ukuqinisekisa umphakathi uyakwazi ukuthola amanzi uphinde futhi wonge nemali. Ekuyisifiso sethu ukuthi abantu baseMkhanyakude bathole amanzi ahlanzekile ngamapayipi okungukuthi wompompi. Ilezo zinto esifisa ukuzenza. The midterm one obviously ukuthi ongenani siwakhande ama-boreholes ukuze abantu bakithi bakwazi ukusizakala. Sifuna ukubuyisa ithemba kubantu bakithi. Into ama-boreholes esizoyilandela into yokukhandwa kweyikimu is either we repair or we fix ischeme kuzoya nge-status saso ischeme ukuze abantu bebethola amanzi. The last one expensive anyway ilena yama-water tankers. Into yama-water tankers is very expensive kodwa sifuna abantu bakithi bakwazi ukwathola amanzi. In order for them to get amanzi while amapayipi enama-challenges we need to push into ama-water tankers. Indawo yaseMkhanyakude ingenye izindawo kulesifundazwe edonsa kanzima udabeni lwamanzi. Lo masipala uhlanganisa omasipala abancane okuyi-Big 5 Hlabisa, Inkosi uMtubatuba, uMhlabi Yalingana kanjalo neJozini. Ezindabeni ze-1KZN TV bekuthi abantu maphumulo ehluhluwe.
Sisishelele etolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele ke mbukeli ubukele zona indaba ze1 KZN TV nazi ke okuyizona ehamba phambili usuku namhlanje. Umchunu uvumeyo ukuhlakaza uphiko silungiswa kabusha ishamthethe esidala ondini kanti isililo kuvela osola ngokushayisa abantu ethi izilwane. Ungqongqoshe wezomsebenzi umphakathi nenqalasizinda esifundazweni KwaZulu-Natal uMartin Meyer uthi ke njengomnyango bazoba nohlelo lokujezisa ngokuvala ukusebenza nohulumeni osonkontileka abanika umsebenzi ke bese behluleka ukuqeda. Umeya usho kanjena ngekulandela ukuhlola isakhiwo sokubelethela esibhedlela inkonjeni Olundi uthi ke akagculisekile neze ngokusilela emuva kokwakhiwa kwalendawo. Ukungaphothula kwesakhiwo sokubeletha kwezingane esibhedlela enkonjeni osekuthatheka iminyaka ngaphezulu kwemihlanu kuphoqa ukuba kusetshenziswa kwamagumbi esikhashana aminyene njengendawo yokubelethela abantwana abasanda nakuzalwa. Ungqongqoshe wezomsebenzi womphakathi nenqalasizinda KwaZulu-Natal Martin Meyer uhambele ukuyohlula lesakhiwo esakhiwa ngemali engaphezulu kwezigidi ezingaphezulu kwama-80 uthi udumele ngokusaleleka emuva ngokwedlulele ukwakhiwa kwalesi sakhiwo. This project was started in 2020, was supposed to be finished in 2022, 2023. Here we are now at end of 2025 and the project is not clear, not near to being finished yet. It is a project that we inherited in this administration. When it came to my attention that this project is so behind schedule and facing many problems, I directed the acting HOD, Dr. Governor, to take this project on his personal wing. He's been coming here on a weekly basis and I said to him we must ensure this project turns around. So since we've done that in August, there's been huge progress since August, since we've now started taking a hand in it. But again, as I said inside, we must apologize to the people of Ulundi and the people of the Zululand district. This should never have happened. This project shouldn't have taken this long. It's a failure of the department. We take responsibility for it. But this is a new public works and infrastructure. Whilst we take responsibility for our failures, we are fixing them, we are learning from our mistakes, and we're becoming a much better department. Lesakhiwo sasibekele ukuba ke siphothulwe ngonyaka 2022. Umeya uthi kusuka manje njengomnyango bazongenelela ukwenza isiqinisekiso sokuthi lesakhiwo siyaphothulwa ngokusheshsha. There's some delays that was out of our control. COVID happened just as the project started. There was the riots that happened that delayed the project, and community disruptions. As you know, we've in the past have struggled with that. So there are some of these delays that are out of our control, and some of the delays we have to take a responsibility for as a department, with management not happening correctly on this project and other issues. So there's quite a few different reasons that we will take responsibility for ones that we do have control over. The other ones, unfortunately, COVID has delayed many of our projects across the country, not just in the province. Lo mnyango uthi bazojeza kosonkeleka abahlulekayo ukuphothula umsebenzi wabo ngesikhathi. Where the fault lies of the contractor, we are not hesitating to blacklist. We are not hesitating to go through that route of blacklisting contractors, saying we will never do business with you again, and no government department will do business with you again. So where that has to happen. So it's a bit of a carrot and a stick approach. I like the carrot and the stick approach of most things. And here we're doing that, and I think we're already starting to see results in that. So most of our health projects, we visited King Dinuzulu Hospital a while back. That is going on track now. This one, there's one out in the Ugu district. We are seeing our health projects are back on track, and we're hoping that we can now deliver what we're supposed to deliver. Izindabeni ze1 KZN TV kubinkosenhle Mthembu enkonjeni Olundi. Njengoba ke umfumfu kuyinyanga yezokuthutha iziko lezindaba libe nohambo noJabulani Zulu waseNewlands East eThekwini othutha abafundi phecelezi umalume uZulu othutha abafundi abayi-19 bezikole ezingaphezulu kwesithathu ususela ahlala khona waze wasibeka esikoleni sokugcina adiliza kusa abafundi. Isikhathi beligamenxe ihora lesihlanu ekseni ngesikhathi siqala uhambo lwethu noZulu obelisuka eNewlands East lubheke eNewton A ematendeni Nanda. uZulu uziyona ndlela esebenzisayo le ukukhombisa umzali nomfundi ukuthi useyifikile usemngaphandle ukuzothatha umntwana. Lo nyaka ungoweshumi uZulu enza lo msebenzi. Iqale ngo-2015 aqala nje ngihamba ngemoto encane ye-U7 seater kwaya ngagcina sengithenga i-microbus ngasuka ku-microbus ngazothenga le condom nje ubuyibona nje
so sesitha kakhulu esikhathi impela ngikushaya ngosebenza lo msebenzi lo. Izikole eziningi zingena ligamenxe ihora lesikhombisa noma ngehora lesishiyagalombili. Ngakho malume kuyabaphoqa ukuthi basheshe bavuke njengabantu abasuke beyemsebenzini. Ngivuka ngo-4 ngilungiselele until 5:15, then go past 5 ngiyaphuma ngiyadrive about 45 minutes ngoba or 30 minutes ngoba ukuya lapha ngizothatha khona ingane yokuqala ngoba ingane yokuqala ngiyithatha ngo-10 to 6, then go past 7 bese sengiqeda sengehlisa ingane zokugcina. uZulu uthi njengoba labantwana bathatha nsuku zonke kubalula lokubona uma khona nenkinga okanye ungaphilile. Kuyasiphoqa ukuthi ngesikhathi mhlambe uma ubona ukuthi ngempela ingane senkingeni eyodwa yazo mhlambe ukuyithathe zonke nje uzise epark uthi uyijabulisa yabo uyithengele uma ingane ikhohlisa ubala uma uthengele nje mhlambe uthengele ibhakethi leKentucky bathengele idrink bajabule badele. Awu emva lokho uthi umbona uzobe sekhululekile futhi sekumnandi akhohlwe ukuthi kwenzakalani. Uthi ukuze ukwazi ukwakhululelana nabantwana kumele uvuleleke uxoxe nabo uphinde udlale. Ukholwa ukuthi ngelilanga ukuthi uhamba ngemoto uthi usemgwaqweni avela kuvala amehlo malume usabona nje ngiyabona umsusa isandla ngelilanga nje umnyoka ngibrush ikhanda malume mbungculu esho kumina yabo. So uma umuntu ongajwayele ukudlala nomuntu ongayijwayele ingane then angithi usungadini kodwa nje wathi nabantu bethu abangani bethu ujabulele khona lokuthi umhlaba kubrashisisa umkhabo ongaka malume izinto ezinjalo nje. So Umbiko uTebogo Sibisi wezindaba ze1 KZN TV Gisenyolens eThekwini. Ungeneleke osukwini lesibili umhlangano wamanzi obizwa ngeWater Summit ngaphansi kwamasipala uMzinyathi lapho kudingidwe khona ngezindlela zokwenziwa kwamanzi ezokuhlangabeza umphakathi ekukhokheleni amanzi, ukunciphisa izikweletu zamanzi kanye nezindlela zokwandisela umphakathi amanzi. Lo mhlangano ububanjelwe eDandi uholwa ngungqongqoshe omnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu kuzwelonke. Kuveleke ukuthi-ke amakhosi sekufanele angenele odabeni lwamanzi. Ungqongqoshe omnyango wezokubusa ngezokubambisana nezindaba zomdabu kuzwelonke uvele enkosini Hlabisa uthi baphume nezixazululo ngodaba lwamanzi eMzinyathi. Umzinyathi Water Summit has come to an end today as it started yesterday. It was a good engagement of key stakeholders. All three spheres of government, business sector, civil society, water boards, and we made resolutions. Some of them are short-term goals to intervene on water challenges, medium-term and long-term goals. We are so happy. We had about 12 Amakosi today, the number which increased from yesterday, as one key stakeholder that fully participated in ideas and strategies in resolving water challenges. Uqhube ngokuthi intuthuko kufanele iqale ezindaweni zamakhosi. Izigodlo zamakhosi zimele zenziwe zibe yindawo la i-development iqala khona futhi isondela khona ngoba abantu bamakhosi indawo yaseMzinyathi abantu abaliningi baseyindaweni zamakhosi yingakho amakhosi bephume ngobuningi bawo ebalula kwa12. Sikuphakamisile ke kumakhansela ethu ukuthi njengodaba lwamanzi kungaba yishwa umuntu etheze komkhulu evelelwe inkinga edinga amanzi tholakala ukuthi amanzi awekho. Ngakho sithe zonke igodlo zamakhosi eduze nazo sicela ukuthi baqikelele ukuthi ama boreholes noma usizo lwamanzi
luseduze nawo. Kanti Meya Masipala uMzinyathi uThembisile Mchunu uthi banethemba lokuthi umphakathi waseMzinyathi usuzokwazi ukuthola amanzi ngendlela efanele. Angisho ukuthi namhlanje bese kusuku lwesibili lwesummit eqale izolo kade kukhona uMinister wakwaCogta nawo wonke ama-department no-MEC wakwaCogta naye bekhona ubemrepresentile. Umhlangano wethu uhambe kahle kakhulu ke ngoba konke okukhulunyiwe la kukhombisa ukuthi after le summit kuzoba nama-chances amaningi ukuthi ukuhlushwa amanzi eMzinyathi kube yinto things of the past. Kubi kuthobeka Dladla ezindabeni ze1KZN TV ngisedandi. Siphinde futhi seyitolo sobe siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde-ke sikwamukele imbukelo sabukele zona indaba ze1KZN TV sikukhumbuza bekuyizona behamba phambili usuku namhlanje. Umchunu uvumeyo ukuhlakaza uphiko silungiswa kabusha ishamthethe esidala ondini kanti isililo kuvela osola ngokushayisa abantu ethi izilwane. Ake sibheke ngosini yezomnotho. Irandi lekuleli belu 70.42 cent maqhathiswa nedola laseMelika, libo 23.43 cent maqhathiswa nopondo waseBritain, libo 20.39 cent maqhathiswa neeuro, igolide lona lu $4,356.7 cent ounce, uoil ongahluziwe wona u$61.6 cents umphongolo. Ake sibheke ngosini yezemidlalo. Umdlali ongaconsi phansi kubalandeli beKaizer Chiefs uMduduzi Shabalala usifake wazenza enhlizweni yomqeqeshi Bafana Hugo Broos ngokukhombisa ukukuthakasela ukuba seqenjeni lesizwe yize-ke bekuvalwa ngaye isikhala sikaRelebohile Mofokeng obekhishwe ngenxa yokulimala. Lo mqeqeshi waseBelgium ubekhuluma kanjena nje kunengxenye abalandeli beChiefs engajabule ngempumelelo Bafana ezibekiseleke indawo kwindebe yomhlaba ekuqaleni-ke kwesonto. Labalandeli bakhala ngokushaywa kweindiva nguBroos kwabadlali baleli qembu laseNaturena. Nasike isimo sezulu sakusasa singalindeleka. Bugeli ziyaguqa besikuphathele zona usuku namhlanje. Mina nawe sophinde sihlangane kusasa futhi ngathi isikhathi esifanayo. Nisale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iTulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile